mina. Unqaba nje wazi ngathi ukhuluma ngani. Hayi phela ichocolate sesiyodwa emhlabeni. Yona yiphi? Yangazi Yaya. namanga. Le ela. Unamanga. Ngithi mina lo mfana kodwa ungezwe. Ngithi mina ufunde phi le chocolate city le othina ufuna ukungenza. Hayi bo wathini wena? Wathini yena? Uthi enela kuzoba mnandi. Ngathi kubhlungu kuzoba umuqhinelo ukuthi Hayi bo. cabanga sengena ubhokoloshe Wema. chocolate. Abafana bafuna chocolate city ngathi mina angenzi kanjalo urekhoda original Shanties. Hayi bo. Wathini? Wathini emva lokho? Ubluthikile phela. Wafu. Uyawuthanda uphuma endlini yakhe. Yena ufuna ichocolate city akayifuna istudio original. Yo. Ayinabe. Wena ungayivuma leyo nto. Hayi bo, ngiyazi mina lento leyo ngiyazi. Nama ngiyazi ngisho manje. Hayi bo. Ufuna ungibreak. Hayi bo, uza break. Ungibreak phela ichocolate